Iqembu iDA liyaqhubeka nokuba umlawuli wedolobha iTshwane lokhu kulandela isinqumo esakhishwa inkantolo ephakeme eNorth Gauteng sokumisa isiphakamiso sokuthi kususwe imeya yaseTshwane uSteven Mogalapa kanye nosomlomo uKatlego Matheba ezikhundleni zabo. iDA yanikela inkantolo yofaka isicelo sokuthi kumise isiphakamiso esafakwa yiANC neEFF ngelithi akulandelwanga imigudu efanele. Sisashubile isimo phakathi kwamaqembu ezombusazwe kulomkhandlu udolobha kwazise kusaqhiqiswana ezinkantolo. Ngaseqaleni kwephezulu Mogalapa kanye noMathebe bakhishwa ngevoti ezikhundleni zabo emhlanganweni womkhandlu okhethekile kungalandelwanga imigomo nemithetho efanele. iDA ithi ukuhlala kwalomhlangano kwabe kungekho emthethweni. Sikhuluma nje ithathe isinyathelo sokuyisa lolu daba ezithebeni zenkantolo lapho ke inikezwe khona igunya lokubukeza isinqumo sokukhomba indlela lamakhansela amabili. It's ordered that the Democratic Alliance have 7 days in which to submit papers on the merits of what went down on the 5th of December. That is what we will do. The papers are ready. iANC kanye neEFF achazele isinqumo njengesididayo. We have been told that all the decisions are suspended. An interim order that suspends the decision now is granted to the DA to bring within 7 days a review process. But how did the judge come to a decision to grant a review if there is no review application in place? We were completely shocked by the judge to tell us about a new matter altogether. And it's very clear that now the judges play into a new terrain of politics. Kusenjalo obambe njengemeya uAbel Dawu uzoqhubeka ukuhlala esikhundleni njengoba kuselivindi malungana nekusasa lika Mogalapa. Kubuka sengathi kwadonsela Mogalapa amanzi ngomsele ukusolakala esenzweni socansi noShila Senkubuge oyilungu lekomiti lemeya.